Lezi izindaba zo-1KZNTV fundelo samkeliswa nqulunga ngekubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini lanamhlanje. I-I-Nfp ithi izimisela ukulungisa izinkinga zayo. Owezemfundo uxhome uphaphele gwalagwala esasogwini kanti ke situla usizo esabakhubazekile. Iqembu I-Nfp ithi ke izimisela ukulungisa izinkinga zangaphakathi ukuze ke kuzovuleka izinto ezavalwa inhlangano yezokhetho IEC. Leli qembu lisho lokho njengoba kulempela sonto likhetha kobuholo obusha bukazwelonke eThekwini. Sisosukwini lesibili lengqungquthela ye-NFP ehlele Uhloniphe Convention Center eThekwini njengoba osuku namhlanje kuzoqaliswa usuku lokuvotwa. Usuku lwayizolo lusetshenziswa laba usuku la khona ebekade kubhaliselwa izithunywa njengoba nalo luke lathatha isikhathi labambezela ingqungquthela kwaze kwaphoqa ukuthi iqala ngesikhathi santambama. Izinto ezivelile uzokhumbula ukuthi kuleli sonto kuye kwaba nezingxakanxaka la khona bekade kuvela izincwadi ezimisa loyo gaqela ukuba umengamela leli qembu uZandile kanjalo ne-Ithembisa kodwa bayishaya indiva bathi kwabona nababhali lezo incwadi kabeke ebuholini njengoba inkonzo yabakhetha ngo-2019 yachithwa inkantolo. Namhlanje njengoba kuzovotwa amagama abantu avelayo kuvela igama likaZandile ongusekela meya waseThekwini osekwaba nawo nobhala kubuholo bebambile besifundazwe iKwaZulu-Natal. Kuphinde kuvele igama lika-Ithembisa yena owaziwa kakhulu ngokuthi ungabanye babekhona ngesikhathi kusungulwa lona iqembu I-NFP. Kwisikhundla sikasihlalo kuvela igama likaMsawenkosi Sibusiso Mkhabela ongumeya waseDumbe. Phinde futhi kuvele igama likaMalusi Gumede oyingane kaZinele kaMagwaza Msibi ongumsunguli walo leli qembu kodwa sewadlula emhlabeni. Egameni likanobhala jikelele walo leli qembu kuvela igama likaNhlanhla Thedi Thwala kanjalo noXolani Sibiya. Inkomfa kulindeleke ukuthi iqale ikhetho osuku namhlanje kodwa imphumela ingase iphume phakathi namabili ebusuku. Ziningi inkinga eziyezavela njengoba uvela nokuthi ezinye zezinto ezibambezelile ukuthi bekusanenkinga mayelana nokubheka kwezithunywa okuyizona ekumele ithamelele inkomfa njengoba kukhona nabanye ebephinde besola ukuthi kunamagatsha la ayizimpoki. Ukuthola imphumela mayelana nabazokhethelwa kuzona lezi sikhundla landela ipage lesika Facebook elithi 1KZNNews. Udeboho Sibisi wezindaba ze-1KZNTV uChannel 261 ngiseThekwini. Umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal usubonge bonke othisha abadlala indima enkulu ekutheneke isifunda siphumelele kahle kumatikuletsheni. Inhloko yomnyango wezemfundo kulesi sifundazwe uDkt Nkosinathi Ngcobo uthi njengoba isifunda siqenqgeleza phambili ngemiphumela emihle kamatikuletsheni bese kuthi ke kuzwe lonke luhlala endawo esishagalombili baboneke kungcono ukuzobabonga labo othisha kanjalo ke nalabo asebathatha umhlala phansi ngamagalelo abo. Babongwe besaphila ngamagalelo abo amahle othisha abangaphansi kwesifunda Umnyango wezemfundo esifundazweni ubonge labo othisha ngegalelo abalidlalayo njengoba lesi sifunda kusukela eminyakeni emine sihlele endaweni yokuqala ngokuphasa kahle umatikuletsheni. Inhloko yomnyango wezemfundo kulesifundazwe uthi lesi sifunda sigila izimanga kwemiphumela kamatikuletsheni hayi kulesifundazwe kuphela kodwa nakuzwe lonke silele indawo yesishiyagalombili. District yaso district okuyi district eyenza kahle kakhulu kwezemfundo KwaZulu-Natal kuwo wonke amabanga kusukela phansi kuze kofika kwa matric ke iya excel ngoba eminyakeni emine edlule ilokhu number 1 la kwi province. Okwesibili futhi iyasimela na ku national makhulunywa nge top 10 nationally district libakhona lapho kulawo ma districts ako Gauteng, Free State district lisuke lukhona lapho kuleyo top 10. Bamema bonke abantu abacontributor kwi success yabo nalabo sebashiya seba-retire bonke babamema ukuthi abafike babe khona ukukhombisa ukuthi bayakhumbula ukuthi balapha nje isisekelo ne-foundation iqale kuphi. Oyimanager kumnyango wezemfundo kwisifunda uthi inkonzo ikhuthaza othisha ukuthi babe kumkhuleko sonke isikhathi uma besebenza. Phela okubalekile ukuthi sazi ukuthi umkhuleko esufundiswe emakhaya kithi umkhuleko nje is a key
kunoma yipi into ofuna ukuyenza emhlabeni ngoba noma uzokhuluma nomuntu ufuneka ukukhuleka ukuthi akuzwe ukuthi uthini. Umunye wothisha abahlonishiwe osewathatha umhlala phansi uyalo thisha ngokubaluleka kokuhlonipha umsebenzi. Othisha manje akulula ukuthi sibatshele ukuthi abaziphathi kahle ngoba othisha esinabo abasafani nalaba esasinabo. Ukubancenga sibanxuse othisha ukuthi abazame bafune indlela yokubenza abantwana baqeqesheke. Ngaphandle kolwazi, ngaphandle kwediscipline, i-education iyawusokola. Izindaba enze 1KZNTV kube kuzamando sicele ngisesayidi. Uhlalo wenhlangano abakhubazekile nawe sifundza Disabled Association inazidi usiyabonga Gonya uthi ke badunguze bomnyameni emva kokuphephuka kophahla ngenxa isiphepho kulesi sikhungo. Ekhuluma ke neThimba lezindaba uGonya uthi ke abazi bazokwenza njani njengoba abantu abakhubazekile kuyilapho benza khona imisebenzi wezandla ubesenxuso osomabhizinisi ukuba baphonseke esivivaneni. Sasala sicekeleke phansi kanjeni isikhungo sabakhubazekile I-Ithembisa Disabled Association esemzingazo Richards Bay emva kwesiphepho esinamandla esenzeka ngenyanga kwaLwezi. Lokhu kushiya abantu abakhubazekile besele dengwane njengoba kuyindawo abafunda kuyo imisebenzi yezandla enhlobonhlobo. Isikhungo siceleke mhla ka-29 ngolesithathu ekseni ngathola icall ku security wathi sekuphephuke uphahla. Nganokuthi into encane mangifika ekseni ngafica ukuthi isikhungo siphephukile kakhulu silinyalelwe ihall ama-office ama-project esinawo ngaphakathi alimele onke. Ukuphephuka kwaso kulimaza abantu abaningi ngoba usuku nosuku sinabantwana abangaphezulu ka-40 abasuka kuma-ward ahlukahlukene. Unawe sifunza ulekelela amakhosi amahlanu kunabantu abasuka kwaSokhulu abala abafika nsuku zonke, kunabantu abasuka eSekamthetho, kunabantu abasuka kwaMbonambi, kunabantu abasuka eSikhawini, kunabantu abasuka eMandlazini abakhubazeke ngendlela ehlukahlukene. Usihlalo lesi sikhungo uthi kubhlungu zokube imanje alukho usiza abasalutholile. Kanti uveza ukuthi bazamile ukuthinta umasipala omhlathuze wabachitha kanjalo nomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi okuyiwona obhekelele izinhlangano ezingenzi inzuzo nawo zange ubasize. Usuku lesigameko umhla ka-29 ngufonela umnyango wa Social Development njengoba sisikhungo esiregistiwe esisebenza ngokusemthethweni ngawubikela ngesigameko ngamthinta umasipala wasemhlathuze udisaster wakhona. Social Development sinenkinga yokuthi masiba reportela bathi bona bangeni kwizakhiwo bagcina ngama services angaphakathi. Masithinta umasipala uthi umasipala no wona udili nama NPOs udila nabahlali kuphela nothi nezakhiwo zama NPOs. So sigcina singasenze njani ngoba masiya ngapha ku DSD uthi uDSD asiye kumasipala wona kuphela urendelisha ama services umasipala ufanele udile nezakhiwo. Umasipala masifika kuwona uthi umasipala cha wona udili nama NPOs. So sigcina siphoswa ngapha asizakali asinayo kumanje into ephelele sikubona uyena abantu fanele silekelele kuze isikhungo siqhubeke silekele abantu abakhubazekile abakhona eRichards Bay. Lesi sikhungo sesinxuse noma ubani ongaba nosizo ukuba vele njengoba ngenyanga ezayo umasingana abantu abakhubazekile abaqeqeshwe kulesi sikhungo kumele babuyele kuso. Nganxusa kakhulu kosomabhizinisi abakhona eduzane ukuthi siyacela ukuthi besondele eduzane besilekelele njengesikhungo esigcina ukuphepha komuntu okhubazekile kumkhiphe ebhizi kumgcine ebhizi ukuthi abasondele besilekelele sixakekile singabantu abakhubazekile. Naloma ubani okhona ongakwazi ukulekelela efaka isandla siyacela esondele eduzane silekelele sisikhungo sabantu abakhubazekile. Ethintwa lo okhulumela umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal umhlaba onzima memela unxuse lenhlangano ubefaka isicelo kuhulumeni ngendlela efanele waphinde wanxusa ukuba ivakashele ehhovisini lenhloko yomnyango ichaze ngenkinga ebhekene nayo. Umemela uphinde wanxusa ukuba lenhlangano ifake isicelo nakwizinhlangano ezizimele. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo emzingazi. Asike sithi hulu kuqedolo sebesiqhubeka nazindaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukela indaba ze-1KZNTV nazi ke ehamba phambili. I-I-Nfp izimisela ukulungisa izinkinga zayo. Owezemfundo uchome uphaphele gwalagwala esasogwini kanti ke situla usizo esabakhubazekile.
Ukubonga nokudumisa naphezulu kwezimo ezinzima odlule kuzona nokusengenzeka udlule kuzo yinto kebalulekile. Lokhu ke kudalulwe ngabaphathi benkampani amabhasi ehambele ezingxenyeni ezahlukene eRichards Bay enyakatho neLikamthaniya iKhwezi Bus Service ngesikhathi ke kunomkhuleko wokuvala unyaka kule nkampani. Inkampani yamabhasi iKhwezi ehambela ke indaweni ezakhelene neRichards Bay namaphethele enyakatho neLikamthaniya ibambe umkhuleko wokusonga unyaka nalapho ibonge khona umdali yaphinde yacela ukuvikeleka kuyena. Le nkampani ithi ziningi ivuvaba esidlule kuzona ingakho nje inxusa omdala weinsuku ukuthi abe nayo. Sila iKhwezi ke namhlanje sinosuku mazo unyaka kuphela konyaka. Ikakhulukazi simene nabefundisi sizokhulekela ingozi nokugula nokufa kwabantu kwasihlasela kakhulu kule nkampani kakhulu. Kodwa ngomkhuleko siyesa kunqoba kuzosho njalo ngoba sesiqedile inyanga eziyithupha emva kokuba senze inkonzo ngaphakathi yokukhuleka sinxusa futhi uNkulunkulu ukuthi asilekelele ngempela usilekelele lokwama lapho nje inyanga ezithupha iphelile lokubile manje akusashoni umuntu bayagqoka besini. Khona manje lokho le nkampani sokwaba yisinkwa sawo semihla ngemihla ukwenza lo mkhuleko. Senesikhathi sokuhlelela ngenxa ehlalisiwe ezathi unyaka yonke kube sibe nalo usuku lokukhulekela lapho esidlule khona nalapho kungenzeka ngakhona. Bese sithi sizicela uNkulunkulu ukuthi asilekelele siphinde siqhubeke nokuphesha inyaka yonke. Lezi inkonzo siziqale kunzima phakathi kokunye besithi into emaphaketheni. Namhlanje bahlangabeza yonke into esike siyicela, ingaba ukudla ingaba yini kodwa basihlangabeza namhlanje ngoba sebeze babona ukuthi laba bantu baphethe ngempela umoya oyingcwele. Phakathi kokunye njengathi basenzele khona sebesinikeze iofisi elichapel. Sine chapel la ekhaya kwiKhwezi into ongeke uzuyithola kwezinye ikhampani ngoba bawubonile umsebenzi wethu siphuma sihambe sikhulekela abafowethu abasuke begula namhlanje zonke izinto ngathi ngolimi oluthephelezi bayirecognize. Le nkampani ingenye yalezo ke inkulukazi nesineminyaka kuyibambe kishisa kwezokuthutha esifundazweni. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuphilana kaMzimba uyidelele bafokazana okaCebekhulu. Ngibika ngisehasheni eRichards Bay. Kusukela ekuqaleni konyaka kuze kube siya ekupheleni kwawo selokhu-ke ibatshazwe njalo indaba yokuhlukunyezwa kanye nokubulawa kwabesibhuda kuleli kwamanye amacala athe ahlaluka nonyaka nabequbukisa uhlevane kulapho kwabonakala khona owesilisa wasegingindlovu egwaza ephindelelo wabe ethandana naye emgwaza ezithwele nokwagcina-ke kuholele ekutheni-ke ukuphangalale lona wesifazane kanye nomntanakhe sitheke asikufase sikubeke ngezigameko ezithathe amehla abantu nonyaka. Njengoba izwe laseNingizimu Afrika lisabhekene nengwadla yokuqeda isihlava sokuhlukumezana ngokubulili okudla kubi eNingizimu Afrika, sithi aseke sikubuyisele emuva kafuphi ngokutheke kwahlaluka ezigamekweni lapho ke kubonakala khona kwenzakaliswa abantu besifazane kuleli. Siphinde ke sikwethulele ngokwaphawulwa izihlobo zalabo abaphangalala kulezi gameko kanjalo nalabo balwela amalungelo abantu emphakathini. Isifiso sami ngizosisho sisodwa. Bengifisa umthetho ngicela uthatha indawo yawo ngezandla zawo uthathe lo mfana lo siniphiwe exulu asimdingi ngaphandle simdingi umbona ngaphandle even namanje kubuhlungu mina uma ngihlanga kubo angikwazi ukubumuzwa kubo kubuhlungu angifuni qamba manga kodwa bengicela nje ukuthi umthetho uthatha indawo yawo bese ngadinga umbona phakathini agwetshwe engaphinde ephume futhi efele phakathi dadewethu fethu wengeke sasurvive impilo yakhe laphana ngoba indlela wayeyona thiwa segula ngisekhanda thiwa wamlimaza uchopho wachithe uchopho kwakhe ukwachithe uchopho bakhe wachithe uchopho wabuswa phansi. Kubuhlungu kakhulu mfethu indlela okwenzeke ngayo kubuhlungu ngoba isandla somuntu futhi ongowesilisa mhlambe noma nakhona ngabe kubuhlungu kodwa ukube umuntu ofana naye ngabe kukhona lokho yabo manje njengamanje kubuhlungu kakhulu ubuhlungu nje mfethu nesihluko esenzakalile ngokugcina seshiya kuyinto ebuhlungu ngazi nje ngathini
So into esishoyo ukuthi sizolwa na GBV futhi sobe swalandelela amacala sobe sesiwatholile njengoba sebeqalile esikuthembisayo ukuthi zonke inkantolo ezobe zikhona sobe sikhona nathi sizosho ukuthi sithi phansi ngeGBV njengamanje ngoba sizile namhlanje ecaleni la sizothi umthetho mawudlala indima yayo sizolwa size sifike esiphethweni sokuthi asimfune emphakathini wethu kulaba sahleli kubudlelwane lo babo abusive beGBV sithi mabaphume njengamanje kungabe ukuthi uzophuma ngebhokisi because umfana waqalwa kushaya ngempama usuke setshengisa ukuthi angeke sakwazi ukuprotect so phuma manje usaphila ukunokuthi size siattend amacala akanje asuke nathi silimaza kakhulu ngisho nasemoyeni nasemphakathini wonke umuntu usuke senesihluku esefisa ukuthi ngayithathela umthetho ngezandla zabo kodwa sithi phuma kusa early sikhona siyakwazi ukukusiza siyakwazi ukulandelela phuma manje isho we will be there for you. Njengoba lamacala omabili esiqeda kwethulela wona enzeke eGengindlovu lapho kuzinze khona usihlalo wophiko lwabesifazane lakwaSalga KwaZulu-Natal nophinde kebe yimeya yomlalazi sabaka nengxoxo naye mayelana nalezi gameko lokulapha aveze khona ukuthi bazowalandela lamacala kuze kube nocabanga ukwenza eshawa uvalo usilethela ukuthi sibona igameko zokubulawa kwabantu besifazane noma kukhuzwa ziyaziqhubeka impela nanokuthi undodakazi lo ubulawe nangesihluku ezezobulawela ekhaya kubo kwasethusa kakhulu ke lokho ke nangendlela abulawe ngayo ngoba thina sikholelwa ukuthi umuntu mayisesekhaya ayikho enye indawo esuke iphephile njengekhaya nangale kwalokho nje ukubulawa noma ubulawe ngaluphi uhlobo kodwa njengabantu besifazane sibona iqhubeka igameke njengalezi noma uhulumeni ezama ukukhipha izexwayiso nokuqwashisa kodwa khona kuyaqhubeka sizeleke ukuthi ke siyafisa njoba sifika ukuqala nje sizoqhubeka naleli cala lize liyophetha noma beliya kuphi ngoba sifisa ukuthi inkantolo yenze ubulungiso agebetshwe umsolwa ngoba into ayenzile ibe isenze sikwenzela ukuthi nabanye besilisa basacabanga bangayi ngoba bebona ukuthi ugwetshiwe ngendlela ezogculisa umndeni kanye nathi siwumphakathi ilokho nje sizokuzwakalisa la ukuthi siwumphakathi wasemlalazi impela asihambisane nesenze sibi kangaka kanti ke isigameko sakamuva esishaqisa abaningi ezweni kulapho ke kubonakala khona wesilisa wasobuka edubula kebulala besifazane bandawonye ababili ngenxa ke ungafuna ukwamukela ukwaliwa yilowo abe nobudlelwano naye kanti ke lesi isigameko esenzeke kupheleni kaLwezi kulonyaka omunye ke umama balawa besifazane wachaza ngendlela abalimala ngayo beumndeni ngokubulawa kwezingane zabo zibulawa nangesihluku ngithi ndodakazi yami Thando singumama khona silimele kakhulu kukhulu ebesakulindele kuwe okubuhlungu kakhulu ukuthi size sagabiseleka waqala iziqu zakho obuzokufundisa enyuvesi saba nethemba mntanami kodwa kanti usathane naye uhlelo kunye ngoba mina ngingacabanga ukuthi uNkulunkulu ongenza into enjalo Nkosi sengisho ukuthi ke singomama bakho Thando sithi hamba kahle indodakazi yethu siyakuthanda kakhulu ndabezitha lokho indlela enihambe ngayo nathi asazi kodwa impendulo siyayibuza kodwa sazi ukuthi ubani ozosinika impendulo hamba kahle ngane yami ubheke emuva ubheke ingane yakho usibali oyishile ubheke umama wakho yazi umama wakho ubewevuka nawe ezama konke angakuzama mntanami ukuthi ukwazi ukuthi uphile impilo engcono ibonkosi kanti ke kwezinye zezindaba esifuze lezi siye saba nengxoxo nongqongqosho wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kwelikaMthane ibonga isithole emloyi kanye ke nesole ngonyame office lesilo umntwana uSimphiwe wakwaMinya nabo ke bakhuze bababaza ngezenzo ezithela ngehlazo isizwe sikaZulu uyabona nje ayikho into enyantisa umzimba njengokuthola ukuthi ingane encane no 5 years 7 years idle ngule 17 times
yabona nje iyahla simulisa nje lonto ayikhombisa ukuthi umuntu lo benza lokho isilwane ngoba uma phela insizwa njengoba ziningi intombi madoda zigeza zizinhle kangaka usuhlula nje ukuthi ubheke nje intombi ongayeshela noma ngoba usuyithola lapha ekuphuzwa khona ngoba seyithitsho utshwala awusokwazi ukwenza kona lokho ke ukuthi wesheleleyo ke usuncamela ukubulala ingane yabantu ubulala ikusasa ngoba leyo nto isasa leyo ngane isuke selifile yonke impilo yakhe uyobe ecabanga lento isehlo sakhe esimehleleyo la nje kunezingane ehlala nogogo wazo ezibulala ugogo wazo lapha yana emgababa labo mama ababili ababulewe akukho ubhlungu obunjalo ngoba leya crash labatholakala kulona icrash bebesebenza kulona kunezingane ezoba netrauma impilo yazo yonke zikhumbula lento isenhlo esehleka kuleya ndawo kanganani ke izingane zalabo gogo ukuthi ke aziphindanga zaba nabo kodwa babulawa basebeqhitshwa nje eduzane kwalapho behlala khona isehlo esingeke sisivume njengabantu besifazane enyangeni yethu siyafisa ukuthi isizwe sakithi ake sibambisane nathi abantu besifazane thina sazikwazi ukuthi bayahlonishwa uma qhamuka impi kuvela umuntu wesifazane yayimimpi uma qhamuka izingane zilo abafana belwa kuthiwa bizana unina maye kwaqhamuka umakho amaphezulu kwakhe kwalo oshawa noma ngabe ushawa isiqhoga sakhe make wafika amaphezulu kwakhe impi lo belwa uyathatha induku zakhe abuyele emuva naye umfana wakhe uvele bayibona uma wakhe ahambe asahlonishwe njengabantu besifazane sitha ke kubuyisiko lokuthi sihlonishwe njengabantu besifazane hayi ukuthi sisatshwe kodwa sihlonishwe nathi sinikwe indawo yethu njengabantu besifazane ngoba siyanikhulisa njengezingane zethu sinizale njengezingane zethu sinifundisa indlela nikhule mase siba nini la sesiba izitha khona ukuthi anisakwazi ukukhuluma nathi nokusibheka nokusinakekela kuyajabhisa kuyasethusa ngoba isizwe sikaZulu saziwa njengesizwe esinohlonipho nesinothando uma abantu bakwaZulu sebevukelana bodwa sebedlana bodwa njengezilwane asikwazi lokhu njengesizwe siya kumkhubo okhuzwayo ngonyama ihlala isho ukuthi ukuthinta nje umuntu wesifazane nokumlimaza akusinto esiyazi uthena njengesizwe kuyasethusa kuyasiphatha kabi njengendlu enkulu nanjengesizwe ukuthi asisukumeni abaholi besizwe abasukume bakhulume ngalento kungabi indaba ekhulunywa phansi kwamatafula ayixoxe besobala siphumele obala sonke siyibabaze ngoba ukufa kubatshazwa kwaZulu kwawuthi ngisho khona umuntu odlulile emhlabeni wayethi mayeqeda ukufihla lo muntu lo kube nelanga kuthiwa kuyobatshazwa ngoba kusuke kuyinto embi engeyinhle eyenzekile namanje ngisho njalo ukuthi asiphumeni sonke njengoZulu siyobabaza lo mkhubo wenzekayo ngoba asikwazi lokho kuyichilo phakathi kwesizwe ezindabeni ze-1KZNTV lo mbiko wethulelwa ngumqondisi wakwaMyeni. Abashayeli besifundazwe saKwaZulu-Natal sebekufanise nomdlalo ukushintsha kwezinombolo zokubhalisa izimoto ama-number plates okusanda ke kumenyezelwa ngohulumeni wesifundazwe. Abanye babashayeli ababe nengxoxo nethimba lezindaba ze-1KZNTV bathi ke le mali okushintsha ngayo izinombolo bekufanele beyisetshenziswe ukuvala lemigodi egcwele imigwaqo yakuleli ebulala izimoto zabo. Bathi ke lokushintsha kwezinombolo into yokugcina uhulumeni bekufanele ayenze. Hayi asiphathekile kahle neze ngokushintshwa kwama-number plate ngoba bese sijwayele o-NF bethu ukuthi noma kuthiwa ngisekuhambeni ngiyakhona ukubona imoto yangasekhaya noma imoto ngiyithola inenkinga iveze inkinga kuba lula ukuthi isheshe ibonakale ukuthi imoto yasemsinga noma ngabe yasemnambithi kuba lula ukuthi isheshe ibonakale. So ke nje ke ngoba ke kuyimpoqo ukuthi sikwenze sokujwayela kodwa sisizwe impela kahle asenelisekile. Inkosi yabashayeli ePhomoro eMsinga ekhulumayo kube impela kusangabe buyeleke emumva ngabe siya reverse impela kubuyele kuma NF ethu. Hayi cha mina nje angihambisani nakho futhi kuyabheda lokho abakwenzayo nje mfowethu angeke sikwazi ukuthi kunenamba ezinhle esashele omkhulu ababe nemoto kudala sesoshonisa lezi inamba lezi. Uyabona nje le nto leyo akucabanga ukuqhamuka no BB esingabazi nje mfowethu sokubona kanjani. Uyabona le nto leyo kumele sazi uqhamuka eMsinga uqhamuka eBhekvini noma uqhamuka eMnambe noma uqhamuka eMnambethu. Uyabona le nto leyo noma uqhamuka eDandi into ekanjalo manje mfowethu nje mazoqhamuka no BB mfowethu noma ufele imoto ngesisakubona sokudlula nje sithi hayi mhlambe yasenkandla. Uyabo into ekanjalo nje mfowethu sizwe kubhlungu mfowethu ukuthi solahlekelwe izinamba esiyithandayo emakhaya mfowethu nezethu esiyithandayo mfowethu esinazo ke hayi kubhlungu nje kakhulu. Ibhlungu into esenze uhulumeni ngama-number plate buke number plate yethenhle yasothukela esigabe ngayo mase sifake lo BB sobonana kanjani umuntu ufela imoto endleleni ubona uBB OZN nawazi ukuthi uzothubala umuntu lo. Sicela sibuyisele izinamba zethe efana nalezo kuze sibonane kahle. Siyabonga akasungena indaba angazazi
Ayona lento ama-number plate bafethu asikho happy kakhulu impela ngayo. Kwamanje uhulumeni soqhatha kasodwa la ngomuntu uzogijima e-license department yokwenza lokho njani. Number plate personalize nge-number plate yakhe enhle ngoba wayeyithanda yabo. Lento nje mfethu bekumele nje ihlalele phansi ilungiswe kahle. Uhulumeni uyasigangela abafethu. Le ndaba ama-number plate yokuthi uhulumeni no-Department of Transport usehlela ukuthi ashintshe ama-number plate. Cha mina ngibona nje kumqondo ophusile lo. Isizathu sami ukuthi ziningi izinto especially ngaphansi kwe-Department of Transport engabe ziyabhekwa, especially mesibuka isimo semgwaqo sihlezi sihamba ke endaweni eziningi hayi cha ama-potholes maningi. Imigwaqo eminingi ayikho esimene right ukunokuthi uhulumeni alokhuza akhetha ukushintsha ama-number plate. Mina ngibona ukuthi ngcono ngabe uthatha mhlawumbe leyo ngcenye yemali ngokuthi kuzoba imali avale ama-potholes noma alungise izimo zemgwaqo ngoba imigwaqo isetshenziswa abantu abaningi base-South Africa futhi iyona ebalulekile. Ngaphandle kwemigwaqo e-right hayi impilo ayikho. Asiphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele emukelo sabukele indaba ze-1KZNTV nazi ke besithi zone ihamba phambili. I-NFP ithi izimisela ukulungisa izinkinga zayo. Owezemfundo uchome uphaphele gwalagwala esasogwini kanti ke situla usizo esabakhubazekile. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Izimakethe ezivale irandi lu-18.64 cent emaqhathanisweni edola semelika, libo 23.27 cent emaqhathanisweni epondo aseBritain, libo 20.33 cent emaqhathanisweni eeuro lase-Europe. Igolide lona $2,036.46 i-ounce olengahluziwe wona $74.26 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umdlali osemncane Orlando Pirates uRelebohile Mofokeng usengafike enza into ebonakala eqenjini lesizwe uma nje engatholi ithuba lona kumbona umqeqeshi wezakhe ezimnyama uJose Refilio ngemuva kokubuzwa ukuthi ngabe umbona lo mdlali sekulungele nokufaka kuba bafana kaHugo Bruce. Umfokeng oneminyaka eli-19 ukhushulele kweqenjini elikhulu lezimnyama ngasekupheleni kwesizini edlule kulandelwe ukugila izimanga kwelidala kwi-DStv Diski Challenge. Emidlalweni kemthatha idlale kumabhakabhaka ngesizini edlule ushayeke igoli elilodwa alithola ke emidlalweni wokugcina weligi bebhekene namaZulu FC. Usedlale ke eli-14 emqhudelaneni ehlukene kanti nawubuke engakashayi igoli kodwa ke ujwayele ukufaka isandla ekwakhiweni kwamagoli kwesikamakebhula. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike ziyaguqa besikuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe ke sesibonana ngonyaka ozayo. Inkosi misasicinile nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.